Isigubhu siyasebenza sifaka imali abanye bathi isigubhu samagundwane phela vele yathathwa ngempela lento Chris ngempela yathathwa waqola kwathi qhuma ilonchi yakho ngafanele amaphoyisa asejipe ekseni lapha emamboneni athi amaphoyisa amnyovu kanti wenze njani kuboshwa abantu inqaba la abantu bathi besuka emcimbini wabo abanye bashane bodwa abanye bashaya intombi zabo abanye bedrink and drive ngithi mina khiphani lawo bantu labo beyijabulela uma ngingena efonini yami ngakusasa ekseni because into yenzeke ebusuku ngibona ivideo yahamba mfowethu yabo like nginokwenza vele ama video ngisho into zami ahambe kodwa leya yangithusa yabona and abantu ziningi izinto engizisho kuleya clip kodwa bakhetha lokho ukuthatha lento nami ngikusho ngingekho aware ukuthi kuzohamba ngalendlela okuhamba ngayo ngafanele ubhuti ucebe uzile ucula maskandi amanzi ya angafonela athi ke umnyovu lento ekuthatha lento yenza ingoma straight ekuthatha lento siyabonga bhuti ngithi mina ethi ubhuti ayisokutshela thina mfana singenamona lento ekuthatha lento khanda ingoma manje ethi thatha lento ukuthi uzothini uzobona. Sanibonani bafowethu siyanibingelela kuvuma ukuthi inkosi yesizwe another episode namhlanje siphethe indoda edume kakhulu umlungisi wakangubana abaningi bamazi ngomnyovu lona okhulumayo ke bafowethu unogwajoza ikhundla umxhumaniswe izintambo zakudala nezamanje kuvele kuvuka into entsha abanye bathi sangoma somculo abanye bathi sangoma esishaya idepho mfowethu siyakwamukela mfowethu unjani mfowethu sangoma esishaya idepho yiso lesi asikho esinye hayi ungayihamba zonke futhi waze ngoqede umhlaba uzuqede futhi ngiyajabula nje ukuthi usivakashele usinike isikhathi sakho siyazi ukuthi umuntu ohleze busy ukusivakashela kwakho kusho likhulu kithi yebo mfowethu ngizocala lana ke ake ngiqale ngomkhuleko futhi baba Somandla mesiyolungileyo ngilosi yokukhanya ngilosi yokuphila wena ophila emandulo usaphila namanje uyophila kunaphakade siyacela ke baba Somandla ngoba siqala nalo uhlelo Nkosi yamakhosi ebese kuba wena ohamba phambili ebese kuwena osikhanyiselayo asithi masikhuluma sikhulume lokho okuhlelwe uwe nalabo abasiphethe kuze kube naphakade amen Mnyovu ngifuna ukwazi bhuti ukuthi ke ekuqaleni kwakho mhlawumbe lapho ozalwa khona usho ukuthi uzalwa ubani usho ukuthi ke mhlawumbe mangabe bakhona abafo bakho ebese uyachaza bhuti ukuthi wena ngabe wesibili noma wesithathu futhi ekhaya isimo sakho sokukhula ukhule kanjani bhuti ngizoqala ngokubingelela mfowethu ababukeli ngicabanga ukuthi nakho kubhaliwe lapha vuma vuma Nkosi yesizwe yebo mfowethu ngibingelela kakhulu obingelelayo umnyovu kangubane igama labazali umlungisi kodwa ngicabanga ukuthi laziwa kakhulu nesesisebenza kakhulu umnyovu ngoba ngisho ubona phela abazali sebangibiza ngalo vele yebo ngokudabuka ke ngowasemsinga emabomvini endaweni yakadolo madoda ngokuzinza ke ngiseGoli ngokuhlala nangokwempilo ke phela ngapha eGoli yebo manje ngoba vele imsinga idumile ndoda kuthiwa yemsinga isibhamu siyakhala uthiwa sithumana uphuthu hey laphana ngeke ingakho impela uthanda ukuvela la kulama video ngike ngikubone la ko TikTok lana uphethe ama AK impilo yakhe yona impilo yasemsinga angathi nasiphila ubufana vele noma ngabe sesiyaziwa abantu noma ngabe sekunjani lokho siphela umzela siwugadela ukuthi hayi abafana basendaweni ethile ashintshi lokho abaziwa phela nanga inhlonipho ke futhi esikhule ngayo futhi kakhulu uyabona mawusuphuma esandleni futhi uzobuyiselwa futhi esandleni ngalendlela ofisa kwenzeke ngayo mawuhlonipha futhi hayi kuba yileyo ndlela leyo mfuthi indlela lesikhuliseke ngayo leyo umazi umunye umuntu ukuthi uyahlonishwa la emhlabeni yebo bhuti lana ke endimeni yomculo ke mangabe uqala kanjani endimeni yomculo ke wakithi engingakusho angeke ngithi senginesikhashana ngikhona but into yami ithi ayibe umlanjanyana omncanyana nami ngithi mangabe ngicabanga ngibuyele emuva unginike isimali nami ukuthi hayi khona kwakusho vele ukuthi ngizohamba kufike la uma ngabe nami phela sengibuka izinto ezenzeke phambili ekukhuleni kwami mina ngisho esikoleni ngangumuntu oyidlalela isiginci esikoleni leli igama lika Mnyovu ngalethe uthisha omkhulu engifundisa esikoleni ngubani igama lakhe yena kwakundimande
Ndimande shout out yebo Yeah. Ndimande uyena wangetha igama lika Mnyovu ukuthi ngumnyovu esikoleni ngangumuntu vele ngisho ngisafunda amabanga aphansi angazi ukuthi umuntu okhonza ukugida umuntu othanda ukuyiculela nje uma ngabe ngifika esikole kwasho ukuthi isiginci ngasithengela ubaba no isiginci sami sokuqala sathengwa yimina esesibili sathengwa ubaba kodwa esokuqala safa phela ngasifunda ngada isifoni kanti kokusafika ama tablet lapho impela ingene sele ama tablet isixwembe lesifoni ngada isifoni yami lapho ngathenga isiginci ngahleka esikoleni ukuthi hayi lo muntu lo ngada isifoni athenga isiginci wenzani ifoni ingenile iya trenda ngangiyithenga le vele yikhehla yeah engayidayisa le phone ngayithenga lesiginci sami mina kwayinto ehlekwayo futhi ukuthi hayi lo muntu ngadayisa ifoni athenga isiginci kwase kuthiwani futhi ekhaya okunye ke abazali bami bangisupporta kakhulu mina from nje iqala lento yeah uyabona nje kusuka nje vele ekukhuleni kwami vele kade kuyinto kabaziyo vele ukuthi ngiyayithanda nani so noma ngabe sengathi ngiyayiqala ngiyayenza ngayithola kakhulu isupport ekubazali bami yeah ngayithola kakhulu namanje futhi uyabona basakusupport ngilethwe yikhehla nje la yabona ubaba okuzalwayo kodwa manje ngifuna ukwazi ukuthi lapha isimo sokukhula lapha ekhaya nikhula mhlambe ninemali noma ninemfuyo isikolo singenile wawuhamba ibanga elide noma ekukhuleni kwami ke amabanga ngaphansi ngafunda ekhona ekhaya yeah then ngazo igama lesikole yini ngifunda eSomasha eSomasha phela abantu base bakuleso sikolo namanje kumele uba inspire bathi nathi sifuna ukufana naye uMnyovu babona ngawo ukuthi kuyenzeka uyaba inspire uyaba motivate manje kumele singabakhohlwa siyabonga eSomahashi nisinikeze nali iqhawe namhlanje liduma South Africa yonke ekukhuleni kwami ke amabanga phezulu ngafunda ekhona la eGoli ngangifunda eBalfour Park eNorthview uyabona la ngisishaya khona isiginci awucabanga ngisishaya eGoli isiginci ngaleso sikhathi kumculo owudlisa kakhulu kwakukasi rap nani uyabona ngingena ngempela ke futhi mina ngishaya isiginci sami mina ngathi hayi uhlezi nakhula ngikhona yabona noma ngabe ngilalela amanye ama-genre nani ngoba into eyidlalwa kakhulu ngaso sikhathi o deep house nani yabona yalana ngakabikho ipiano yabona ngangikwenza ngilalela futhi okunye kodwa engangigxile kukhona kakhulu lokho nami engangikuthanda futhi ngingazenyezi ngakho noma ngabe nini ngisho esikoleni ngangibizwa ngoZulu boy mina ngingenankinga futhi nalokho yeah ushaya isifuba kuyinto vele phela kuyiyona vele uyabona so nje ayingasho futhi ngithi ngikhule kahle mfowethu ngabe ngiyabasukela abazali ngithi ngikhule ngihlupheka noma ngikhule kunjani cha baba thina ubenza ngakho konke okusemandleni ukuthi mina ke vele ngiyi first born khona umfana ngilamayo ubaba benza ngakho konke okusemandleni ukuthi siba right ngoba ngisho ukuthi ngisho isiginci lesingasithenga la uyani yabo so ayimfowethu ngiyabonga kakhulu ingakho namanje ngisho ubaba ngamnika imali ngisho ngenzani akubhlungu ndawo noma ngingasela nginganayo mina uma ngiyikhipha ngayinika abazali bami ngayifakela imali ekhaya ngafaka nganikeza ubaba kuphelele lapho yabo ngoba ngiyazi ukuthi bona bangisupportile kakhulu entweni ekade ngiyenza le mali esengize ngiyayithola manje bangisupportile ukuthi kugcine kufika la kukhona nje manje uyabona so nje mfowethu hayi ngiyabonga kakhulu futhi kuyangijabulisa ngoba phela konke kuqala kwenzeka besaphila bobabili ngisenayo imali nobaba futhi ukhona yabo konke nje kwenzeka bayakubuka nje uyabona yonke into iyenzeka nje mfowethu bayibuka ngichaphaza ngenza yonke imkhuba la babuka nje abazali ukuthi hayi owethu lo mfana sizela isosha la yebo yabo so impilo ke mfowethu njalo bangikhulisa nami njengamanje sengibheke bona uyabona yeah akekho futhi omunye umuntu akufanele bekhale kuyena ngoba ke esikhathini esiningi umculo uyaphathwa kuba nesithunywa thizeni yeah esisuke sikulekelele emculweni mhlambe into owayiphupha noma uma uyibuka italente noma kuyisiphiwo into wazalwa nayo uyifumbethe ngezandla zakho wena uma ubuka nje ngoba usukhulile manje futhi into zakho zihamba kahle crazy yazi ngasho ukuthi wakithi mina angazi noma ngathi ngiliphanda noma njani kodwa empilweni sengikwenzile okuningi ngiphanda futhi ngizabalaza ngiyindoda ezabalaza kakhulu impela yabo kodwa konke okuthinta umusic engisake ngakwenza ikhona sekungisebenzelile la ngifike ngibuye khona ngeke ngani itafula lami lenhloko mina ngiyidayisela inhloko la goloza futhi nalo kuba khona uFoster ngasebenza eZuleki lapha ngwashiya imoto yabona ecompany omunye umshilo ukuthi uMpumi
kwakuthi water dishwash solution yabo. Siyabonga kubhuti Mpumi lapho. Sibonga kakhulu. Ngasipana khona lapha kwangalunga futhi ngamonto yangihlula mina kwenza yonke lento le. Ngenhlanhla ukhona usisi wakaZulu okuthiwa uthula izulu ucantu ubuya act. Yeah. Izitori lezi izitori idlala ku TV. Yeah. Ngangifika lapha nensizwe yakhitha kumgqumeni okuthiwa umthetho wakho umkholwane walanga. Ngangifika naye studio njalo mangabe beyogaya ama CD ngoba sasihlala sonke le hostel ngisahlele hostel spread. Okay. Uma ngabe ngifika naye njalo kulosisi yabona masiyolanda ama CD isitoko sabo nani. Etlosisi ayingeke lo mfana lokufika naye ngimkhonzile ke lo mfana lona. Awumlethe ezosebenza nami. Hawu. Masipana studio downtown usigaya ama CD ngesikhathi sama CD eksekho nama CD njengoba engasekho. Ngasebenza nalo yasisi nje impela ayisikhathi mhlawumbe 3 years. Masipana nalo yasisi singisebenzela khona studio. Lento yama artist vele sekuyinto engijwayele. Ibandla lifika estudio lizogaya uyabona nje. Yes, ngagcina ngigida ayikungika wakandlovu. Siyabonga. Ngika. Siyabonga ngiyambona ungiga. Yes, ngagida ngigika. Naye futhi sihlangana khona lapha emsebenzini. Uyabona ukuthi lento lena ihamba ngephethini. Yeah. Ngisipana studio ngifike ngeartist esasijwayelene kakhulu na. Ngifika ngisipana khona vele ngisebenza ngomusic. Kufika ungeka nawe uyashutha yilo mfana ngimkhonzile lona yabona. Akeze sisipana hayi futhi nangempela ngangena kuyena hayi. Vele ngiyogida kodwa nginezinkinci zami mina. Ngale siginci vele. Uyabona ukucula into engiyaziyo yabo. Ngifika ngika isagida sabamsana futhi kahle kakhulu ngoba ngisho umsebenzi wami ngiqala ukwenza iproject kaMnyovu ngiqala ukwenza 2021 ngayirekhoda studio sabo ngika. Yeah. Yeah ngasho ukuthi hayi sengicabanga ukuthi manje ngibe umnyovu ngiyimeleke manje ngishaye insizwa nami yabo. Hayi ngabaganda mfowethu. Angibanikanga ithuba kusuka lapho. Ubungadlala engomeni. Hayi angibanikanga ithuba kusuka lapho kwemfuthu kwakuthi into eyenzakalayo ke ngagcina nami ngoba phela ukucula ngiqale 2021 yabo kuhamba kodwa ubucula before ungangiphuthumi ngisafuna ukuya lapha ehostela lapho ubuhlala khona nezinsizwa ubukuphi ebuya futhi bengisebuya futhi wavela wahlala khona phela straight awuphela nginyanga mina hawu ubusebuya futhi bengihlale ebuya futhi ke lapha na kwakukhona insizwa vele ekade zikhona ku-industry sibuka nje sasihlala nobabushuyi lapha na uyabona vele ngiyabona ukuthi hayi lento umculi ngiholele ekuthenini vele ngigcine yabona umculo around wona kahle hayi iginci lapha no cabasha usweet ngiyambona usweet ngibona abantu sasishana beginci lapha ebuya futhi ke ngale mfuthu liyandawo kahle kahle sespread ibe ngamela abacula abaningi so kube kulula nje kuthina ukuthi hayi yabo iginci endlini sibese sihlale mhlambe sibo 6 endlini akekho umuntu ongakwazi ukudlala isiginci la sishaye iginci sonke uyabona ziyasha phela babufana sasabafana sesakuyeka lokho kodwa lapha ebuya futhi ngapha nibuye nishisa inyama ngapha buya kusho inyama kusehostela phela kuseyinsizweni iningi indlela oqeqeshela ngayo ukwazi insizwe kuhlonipha insizwe yabona konke kukhona la insizweni khona konke la insizweni vele hostela lapha ziyabuya hostela insizwa zibuye ziwashele zibuye zipheke la kwakunjani nanihlanganisa la emalini yokudla ngeke uhlale lapha unokhakhalo ongaqineni lapha kuhlala umfana othambile kwakunjani nje isimo ngifuna nje ungixoxele nje hostela kwakunzima pheze ngaleso sikhathi kwakunzima mfowethu kakhulu ngisho mina ngisho ubaba ela edrobheni ubaba uhlala edrobheni kodwa akaza lithola ucingo lwami ngithi hey baba ngilambeni ngangivele ngiyitshela ukuthi la ngiyaqeqesheka ngumfana ngiphila ubufana yabo ngapha ngiqhamuke endaweni ezingafani yebo noma ngabe ngizimanga kanani kumele ngibumele ubufana bami ukuthi no ngumfana vele impilo ayisoze yabalula yabona futhi kwakunzima hostela sihlala khona kodwa phela into mangabe usase kuyona ngaleso sikhathi ubunzima bayo ubona ubona mangabe usudlulile ubona okay umuntu wayekahlala impela insuku empile engadleni yabo kodwa ngoba phela sihleli sayabafana sishayile iginci kumnandi sihleli nabanye abafana sikho isikhathi sokutetema lapha ukhala ngendlala abakudliwa amacaroni lapha nakudliwa spaghetti kuthenga impuphu enkulu kuthenga amafutha amakhulu ukuthi kumele sibambe sizinze yabo labo ukuthi ungavuka ngamanucleus lapha na ayikho lapha kuphila ubufana uvuka kuseni uyafudumaza bona u10 uthenga amagwenya yabona kodwa phela angeke ngithi kuusizi noma ukuhlupha kuphela impilo nobufana ukuthi namhla usukhulile kusuke kulotshiwe futhi namhla usuthola imali ukwazi ukuthi imali iyahlonishwa ngoba khona lesisimo engisuka kusona esisuke emuva mina ngeke ngiqamba manje crazy ngithi ngikhule ngihluphe kanani ngixakeke sengumfana sengiyimele nakhona ekuxekeni kwami nginemqondo ukuthi
angifuni ukuyotefela ubaba lapha ngithi baba hayi kwasho bese kunane ingane ke ngaleso sikhathi manje ngibona ukuthi ngeke ngithi sengikwazi ukuthi ngikhanda ingane yeah ingane ikhandwa ikhandwa kahle isho nje batshela aba yeah ingane batshela mfethu umnyovu futhi ukhululeke hayi ingane ayithenga umphoto store uma umsuwazi ukuthi ukhandike senginazo ke futhi manje ayiseyodwa ayisekho mbili futhi yeah uyabona so ngaleso sikhathi ngangibona ukuthi hayi sengikhulile sengiyindoda ngeke lo ngitefela ubaba Yeah. sengimele ngikumele ukuthi ngiyindoda kufanele vele ngixakeke so ngeke ngisho ngithi manje hayi sekukancane crazy manje ukuthi ngathiwa mina sengixakekile ngoba impilo mfuthu ingixhaphaze kakhulu vele hayi sekukancane mfuthu ukuthi ngathiwa nje ngixakekile noma kanjani ngeke phela ngithi ngeke kusenzeka kodwa akusekho engingakwazi yeah uyabona yeah hayi abantu ke mnyovu bacala kakhulu ukwazi ke lapha ko Facebook na ko TikTok yeah usudlulile ke manje hostela manje usushayila ingoma nabongika yeah kodwa kwase kuba nale ngoma eyodwa ethi thatha lento ingoma engifuna sikhulume ngayo ngoba leya ngoma ijulile futhi ke iphinde ihlekise it's very comedic kodwa iphinde futhi ibe hit yeah eSouth Africa ngicabanga futhi nabantu abangawulaleli uMaskandi uyabathola besho bethi thatha lento ayinabungozi izwi lika Mnyovu elalitrenda go TikTok ulitrenda go Facebook kwakusuke laphi Mnyovu ukuthi uzwe ube nale yanto leya we crazy mangabe sekufika isikhathi mfuthu ayi uNkulunkulu ayangqonqoza mfuthu uyathela ngabe abantu abadala ngabe yini kodwa uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi njengamanje kwenzeka ukuthi njengoba ngisho ukuthi ngicabanga nje manje ku 2025 yeah lento ishoyo mhlawumbe iyenzeke last year yenzeke last year nami futhi ngingazelele kodwa ibho ngandlela engayiunderstand ngithemba ngizwite emlamo ngilizwa manje ngisho ku TV ngisho inandosi ya inandosi yaphala thatha lento yeah uyabona yeah ngathuka mina ukuthi hayibo yimi lona wonke okhanda chaos engaka ezweni ngayikhanda wakwenze njani Mnyovu mfethu izwi lakho linenyito nje uyabona makukhuluma wena noma kukhuluma mina kufana wena noma kukhuluma wena kunalento efika ijove nje emntwini iphinde futhi ihlale iphinde futhi ihlekise kusho ukuthi kuyinto edaliwe lokho crazy ngoba uyazi ngizokutshela ukuthi ngendlela engangiphansi ngakhona the day ngenza leya video le thatha lento ngangiphansi ngendlela engingayazi ngilanda umngani wami kahle kahle yabo uhlala ngapha eForce lokuthiwa uMagesho futhi time futhi ibirthday yami yabo ayakasijikela endlini yami ngithi mina indoda ngeke ngiphansi uyabona uhamba nentombi yakhe abagcina bengishosha ukuthi hayi asihambe siya khona yeah idlule lapha hayi ngibambe ifonyana extreme yeah ithi nami ngezubhore yabona vele sebeyidakela yeah hayi uma masifika lapha na kunalo mfana kuthiwa uMayogati yabo yeah kukhona ingoma yakhe wazongqokola kamnandi Mayogati inhloso yami vele ngangenza leya video ngangifuna ukwenza ivideo ngengoma kaMayogati yeah by then ngirelease ingoma ethi ngizophumelela le ekhala kwi background yale sound ethi thatha lento ngirelease isingle bese kuthi enhlizweni yami futhi ngithi mina yindaba ngiphusha umsebenzi womunye umuntu nami ngibe ngikhipho wami yeah yabo yeah lengane ephathi remote intombi kamfuthu yabo Yeah. ngithi mina usearch ingoma yami lapha yabo ithi ngizophumelela mhlawumbe ina 4 days iphumeni isearch ingoma idlale bese ngithi awungishutha ngazi nokuthi ngizothina ngazi nokuthi kanjani uyabo angishoot ngisho nje ukuthi ayithatha lento kwasho wacima ngirelate to ingoma ukuthi ithi ingoma ngizophumelela you understand ay ngiposte leyo clip leyo nginganaki futhi ngiposte ngaso leso sikhathi mangiqeda ukuyenza ay uma ngingena efonini yami ngakusasa ekseni because into yenzeke ebusuku yeah ngibona ivideo yahamba mfowethu yabo like nginokwenza vele ama video ngisho into zami ahambe kodwa leya yangithusa yeah yabona and abantu ziningi izinto engizisho kuleya clip yeah kodwa bakhethe lokho ukuthatha lento nami ngikusho ngingekho aware ukuthi kuzohamba ngalendlela okuhamba ngayo yebo abantu ngibona bonke kuma comment thatha lento ayinabungozi yabona manje ngiyabheka isound ngesikhathi esincane setshenziswa abantu abaningi ayi ngingayinaki ngijabule ngiyabona ama views engoma lesho kwi background akakhulu uyabona ayi kungijabulisa lokho ngirelaxile nginakile futhi nokuthi ngizokhipha ingoma ethatha lento mfowethu ngangiyiphandle flatini lami ngafonela ubhuti uCevuzile uCuba Maskandi ngazinoma yamanzi ya angafonela athi ke Mnyovu lento ethatha lento yenza ingoma straight ethatha lento siyabonga bhuti ngithi mina
ethi ubhudayi sokutshela thina mfana singenamona lento ethatha lento khanda ingoma manje ethi thatha lento ukuthi uzothini uzobona ngifonela e-studio ukuthi noma ngabe khona bani cancel ngiyeza lapha angazi ngofika ngicule ngithini ngofika ngenze njani ngingena endlini ngithatha isiginci sami ngiyikhalisela mina isiginci ngene endlini ngithatha isiginci ngishona e-studio ngofonela uZuma odlala e-bass sihlangana e-studio ngofonela odlala i-keyboard sihlangane sometime e-studio ukuthi nje manje sizokwenza ingoma esingazi nokuthi izothini fike ngihlaba isiginci instrument kuphela ngazi ukuthi ngicula ngithini uma ngiqala ukudlala isiginci kumele ngijikele ngale emic-ini ngicula jikele emic-ini futhi ngishaya ingoma ngihambe naye endlini ngoyilale nginovalo ke manje ukuthi ngiyabona nje nabantu abolo beshila thatha lento ngisho ngihamba emgaqweni yabo abantu bethatha lento ngithi mina ayi uma ngabe ngifika endlini ngicabanga ukuthi le ngoma ngingafaka bani cabanga uMafikizolo ngicabanga ukuthi sicula naye ngimfonela uMafikizolo ukuthi no ndoda nakho ngingenelwa amanzi endlini lana oza silo lempi le yabo athi uMafikizolo hayi ngiyayibona nami lento iya trend yabo asihlangane e-studio kusasa hayi nangempela sihlangane e-studio sesishaya siyikhiphe siyabonga bhuti inamamiliyoni amabili manje amamiliyoni bekuyima uzokhuluma ngawo wena umenyiwe mabili angishisa kwamina lama miliyoni bhuti uyabona mangabe abantu abawumiliyoni olulodwa nje imiliyoni noma elilodwa imiliyoni linzima kakhulu umnyovu kubacula abadumile bhuti abaziwayo wena ukuthi ushaye lo 2 miliyoni uzizwa kanjani and njengamanje selaba i-achievement la kumaskandi njengoba ama-CD nani engasekho usuthi uma ngabe ushaya imiliyoni celebrate achievement le yabo mina ke angikho aware ukuthi ngizoshaya imiliyoni futhi angishaya ingoma ngoba ngifuna ukushaya ama-miliyoni ngithatha umqondo kaBhuti uCevuzile ukuthi ethi angiwenze ngithi no angiuhloniphi umbono kaBhuti ngithi angiyenze le ngoma ngoba manje mhlambe khona la izongisebenzela khona hayi Bhuti siyabonga manje nangempela futhi uma ngabe ngikhipha le ngoma futhi ngiqashwe left and right yabona ngaphumula weekend nje thatha le weekend thatha lento kuyathathwa nje ngiyabona phela nami sengidumile manje yabo nala ngihamba khona ukuthi umuntu udumile phela manje ede bekuyisingile leyo ngoma seziwu2 manje nalethi ngizophumelela zombili vele ziyahit ngoba kwayona le ethi ngizophumelela uma ngabe idlala umuntu ucabanga le sound ethi thatha lento ngithi ngiyiperforma ngithi mina thatha lento yabona ngingayibambezeli zombili vele lezi ngoma la ngifika khona ngixoviwe hadi kabi mawuzolandela nami kumele wazi ukuthi hayi uma ungathatha ngcono ucela ukuthi hayi ngicela ningeqise efaka nomunye bengisitshela ngempela ke isibhaqe uma sizolandelana noma uzongena emva kwami ubona lapho ukuthi hayi ngilahlwe yidlozi kunento ekuthiwa i-trademark ukuthi u-trademark igama mhlawumbe uke wal-trademark leli gama elithi thatha lento ngoba bekumele abantu manje mangabe balisebenzisa ebese uyakhokhelwa uyazi ukuthi leyo nto leyo ngayenza i-follow up yayo ukuthi I think ngasikhathi iBallon Nandos understand ngayenza i-follow up yayo ngasikhathi iBallon Nandos ngaze ngathola inamba yomunye umfoko abangixhumanisa naye wayesethi lo mfoko mina no singabalwisa abakaNandos nani ngoba vele because nami ngayisho into ngekho aware ukuthi izophakama trend noma kwenza yabo so ngoba wathi lo mjidelo bebengeke beyisebenzise lento bengenzanga research ngayo you understand kodwa into esingayenza singawenzelani singathumela iproposal singashaya iproposal sibatshela ukuthi hayi ngcono sisebenzisane nani futhi nangempela ngakwenza lokho ngabathumela bangabuya kimi futhi nami ngangaba nankinga ngajatshiliswa ukuthi kukhulu igama lami umsebenzi wami futhi ngiyawubona uyakhuphuka yabo kwangijabulisa futhi nalokho ngathi hayi kubonga okuncane kubonga okukhulu yabo angeke ngikhale kakhulu futhi ezinye izinto okwazi ukuthi uzoshayeka kuzona kodwa kusuka ukufunda kwempilo nokuthi ubone mfowethu ukuthi hayi mina ngijatshuliswa ukuthi mfowethu igama lami lakhula ngaleso sikhathi nomculo futhi engawukhipha ngaleso sikhathi wasebenza kakhulu wanginika imali ngandlela eyisimanga yabo ngabonga lokho nje ngathi ezinye izinto nani mfowethu angabe ngisakulwisa kodwa la endimene uMaskandi ubani osabheke mhlawumbe ukusebenza naye noma ofisayo ukuthi usebenze naye hey lento crazy ngazi noma ngayichaza kanjani kufanele kube mhlawumbe nawe yazi ngoba umuntu mhlawumbe nawe sibuye senze umuntu eyodwa umculo akekho umuntu engeke ngisebenze naye noma engathi ngifisa ukusebenza naye njengamanje lento iba umuzwa wami nami ngaleso sikhathi uma ngabe ngishaya isiginci ngiqopha ingoma ngenzani ngeze ukuthi kule ngoma kungangena bani kamnandi akekho umuntu engithi ayabona lo ngiyoke ngisebenze naye ngoba akekho umculo mina ngathiwa kaMaskandi mhlawumbe onegama njengamanje
esingathi angikwazi ukufinyelela kuye ngixhumane naye noma kanjalo Yeah. Okay. noma sengimbone igolide lapha akekho igolide Yeah, akekho umuntu obaleka ukudlula omunye. uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi sisebenze nobani noma ngabani yabo akekho umuntu engithi uyabo kodwa umculo engingakusho ngithi ngiyafisa kakhulu ukuthi sigcine sisebenzile. Ngiyawathanda ke mina ama legend lawo babushuya asisenabo la endimeni obabuthoza langa nana sinenhlanhla ke thina ukuthi sigcine sibaficile basaphila yabo sibafice kwi-industry kungaba isibusiso kumina lokho ukuthi ekugcineni kosuku sisebenze nabo noma ngabe lokho ngiyakufisa kakhulu then laba abasha nombani nomnene yabo yeah but kodwa ke ake sibuyele lapha nami ngingakuphuthuma yeah uyabo ithatha lento yeah ngeke ngabheka icover yakhona ngithi mangibheka lapha ngabona nje isigubhu sihleli lapha phela lento eyigubhu itrend kakhulu nayo kuthi uhamba uthatha isigubhu isigubhu siyasebenza sifaka imali abanye bathi isigubhu samagundwane phela vele yathathwa ngempela lento Chris ngempela yathathwa yabo hayi ukuthi mhlawumbe kanjani yathathwa vele lokho kuyinto vele khona yeah kuyaziwa yathathwa nje Mnyovu imali sinayo phela kuyaziwa lokho mfowethu bafethu nezwela Mnyovu phela lokho hayi ukuthi kahle lento kumele ngicacise nomnene ukuthi ngangingadlali mina vele angisho into okuyiyona ukuthi ngangingazi ukuthi ngizothi mangabe ngisho gcina sekuqhamuka ongenankinga nokuveza inyoka yakhe ukuveza isigubhu sakhe kwatrendwa kakhulu phela lokho ngishonga futhi ukuthi akuthathwe ini yimi wazi ukuthi mina ngayathatha futhi angayeka ngudalulwa lokho kodwa khona ikhonto eyathathwa la kuthina njengoba usibona ngoba nicwebezela nje nikhazimula njengoba sinjena sasingenjeni khona usaze kudala uyasho ukuthi hayi yathathwa ngempela crazy yini azidlali ngempela abantu lapho baqala ukuveza inyoka Mnyovu baqale baveza into zabo igubhu zabo bathi impela bathathile ingenxa yale yangoma le futhi abanye bathi basayoyithatha abanye bebhala first le ngoma phela isenzile isiphithiphithi asingakushiyi lokho ingoma namanje sisakhuluma ngayo ngoba ingoma ehithe kakhulu bengibuka nje ishow ngicabanga ukuthi ini ngazi noma ini sitha or something ledlala ini bebeyisho nje a few days back angazi beyikhuluma ngani bethatha lento ayinabungozi ngidlela item liyoba xova kuze kuyovalwa le yebo mfethu item la kaMnyovu kuthiwa thatha lento ayinabungozi bafowethu ngiyasho ngenhliziyo ukuthi hayi kuyinhlanhla futhi angazi ngakubiza ngani ukuthi into oyisho ngomlomo wakho awucamba bangakanani futhi abantu abakhulumayo emhlabeni kumanje siyakhuluma kuyakhulunywa nje yabo kodwa kushiwo yimi kufike gqama yabo and angiyazi lento mfowethu yenziwa yini njalo into engizwe ngizoyisho yabo yonke into engizwe ngizoyisho yabo ngeke ngathi am what I think I am enze kweni wena ngilento engitshela ukuthi ngiyiyona yakubhule yo sound le yabo yini uxova nje ayikho into nekuthiwa ngiserious ngile artist serious manje angikhulu ukhululekile bhuti ingakho ukhonzwa namanye ama-artist angaphandle kwale genre yomaskandi ukhonzwa nabantu abangawulaleli umaskandi abantu bakukhonza kakhulu kodwa okunye Mnyovu uthanda ubese uhlanganisa lesingisi nesizulu ngoba amabhinca leyo nto leyo awayikhonzile kahle angazi engeke ngahlangana nawo kodwa makushiwo uwo kuba mnandi mfethu kwenziwa yini angithi yini sizama ukubulala lento yokuthi umuntu ngomfowethu ngidlela ngitshela abantu ukuthi ubhenca angazi noma mina ngi-understand ngendlela wrong ukuthi ubhenca yini yabo mina nje ngitshela ngathi ngibize ku-interview lapha kwa-ATV kwathiwa sifuna ukuzwa ukuthi uyofika thini lapha ngoba kukhulunywa isingisi kuphela ngafika ngasishaya ngaskipha ngalo ngafika ngarola ngase ngishaya yabo ngangirola kanje yabo ngafika ngarola ngathi ngashaya isingisi ngifundile futhi hayi ukuthi ngifunde ngaye esikoleni ngifunda esikoleni noma ngasiqeda ngasiyeka mfuthu ngasiya kwa matric emisikole wawusukhathele ngaphuma wangishaya ngesibhakela ubaba esikoleni ngase ngihluphile wafika wakhipha ngasibhakela ungubani ngabonga ngathi hayi yabo but esikoleni ngaye esikoleni ngafunda so ezinye izinto ngisuke ngiveza ukuthi hayi samabhinca kufanele ihambe iphele lengqondo ukuthi umuntu azi ukuthi asifundile asikwazi ukukhuluma isilungu mina ngisho ngithatha siwayini sishone phesheya yabo hayi lutho yabo ngisho nganginikana kumele uyicontract yakhe ngabe yini ngizoya word for word ngithi ngifuna ukwazi ukuthi
uthiwani anginakho ukuthi ngiyatolukelwa mina yabo angitolukelwa kubaluleke kakhulu ngeke umuntu atolukele ubaba atolukele mina hayi mfuthu ngeke so leyo nto leyo ngisuke ngizama ukuveza ukuthi hayi ezikoleni zayo impela salunguza umbombo kwathisha ngiyawazi yabo into kanjalo nje so ingakho ngoba ngikhuluma ngihighlight kancane ngasilungu amabhinqa bafowethu nizwile umnyovu uthini ngicela ukuthi siyibulale lento ukuthi ke isilungu singakhulunywa ngoba ngiyazi kunamabhinqa afunde kakhulu futhi osozimali abaphethe amabhizinisi awungathi ke mhlambe mawusafufusa bese ufuna ukubulala isingisi ungasiphilisi ngoba lapho siyakhona siyafuneka isingisi la impilo ikhombe khona sithi isingisi siyafuneka ngoba sekunabo AI manje lezo zinto kumele sizazi mazingaziwa yithi sophinde sirojwe futhi nathi njengogogo omkhulu bethu alright Mnyovu ukhiphe lana iproject bhuti ethi angimfuni umuntu onengane iphi yakho ke le yes ina how many songs zo 6 if I'm not mistaken zo 6 zo 6 kukhona ingoma mhlambe oyithanda kakhulu kunazo zonke ikhona favorite yami eyakho nje favorite khona ingoma ethi imbongolo engishana empezi emnyama lapho umfowethu engiphila naye kakhulu engicabanga ukuthi kuyinto yazwa nje kulesikhathi samanje ukuthi Mnyovu nomfezi umfowethu lo siyaphila nje kakhulu ngiyayithanda ke leyo ngoma ukuthi ngavuka ngabuhlaba kwasekuseni ayimangivuka ama results engivuka nawo akusukela umuntu ade ngimbona ngimxoshe ngamehlo kaTshwala shout out to imfezi emnyama bafethu one of the best maskandi artist ngicela ukuthi ke ungishayele nje ichorus la khona noma mhlambe ke la kancane nje uthi halamusi ithini kambe le ngoma ithi mana ke uyangiphazamisa kumakoti wakithi kahle makoti kuyasetshenzwa ayi kahle makoti ithi le ngoma wangilaya umuntu wangijikela endlini wangilaya umuntu wangijikela eswini njengotshwala wamuva umuntu wafana nembongo ubefaka amaqoqo sefaka imakeup mina kade ngimbona ngimjole kumnandi nemabone mangivuka ekseni mulo muntu isho njalo mbona bisishije awu mina ngiyabeka utshwala ayisuka ngiyabeka utshwala bunamaphutha bunamaflop ubengipayizisa ungifake emaweni lapho sisho njalo kale kwamanye amagender angazi amabhinqa athini bafethu kodwa ke angiqondile ukunyathela umuntu unyawo mfethu usho kamnandi kanje Mnyovu awu amantontonto ukuzama injani kanti le ntombazane ibifaka iweave ayi ngeke futhi sisole yona phela intombazane angithi ayidalanga yithi sisuka sesidakiwe singasabona ubona ukuseduza ucobo ukuseduza phela masuka sijabulela ubone ekseni ukuthi hayi ngeke liyongikhala ibandla lokho akusheshe kuhambe ngo5 impela engaze kubonakala khona nokukhipha ekseni phela kwamantombazane obonda hayi lokho ngiyakukhipha lokho ubona ngimnobelele nokunjani ukuyisole ekseni ubonda hayi bafana bakithi so ngangiqopha ingoma entweni kanjalo ngoba iyasho ibhecking yakho nithi bunamaphutha bunamaflop utshwala ngimbona semuhle noma umuntu emubi hayi utshwala yabo so yini into enamaphutha ipercent yabo lo muntu usuke ngenankinga phela ayikho into emshintshini yabo yena uyilento akayiyona wena mawusudlile uyibonela uNicki Minaj ngubani lo ukumbona uyibonela uMahu kanti akunamahula lutho xofa nje kuyibhethi la kwaseroundini le EP mfethu izwakala imnandi kakhulu ke ngizwa kuleyo ngoma ethi imbongolo kodwa ngifuna ukuthi ke ebese sixoxa ngalezi ezinye izingoma ngoba kubaluleke kakhulu ukuthi abantu bezwe ngomsebenzi siphusha wona umsebenzi ngoba senza nje le content siphusha umsebenzi kubalulekile ungayifihli ngihlale ngisho ukuthi kusenenkinga eningi la kaMaskandi kodwa mhlawumbe izohamba phambili ngise kunamasi sasayifihlayo yabo uyifihla kubaya asikho isidingo bo semcimbini kabhuti ukhuthuza bengikhona nami ngangibukele ihlwele zikuvuma uzutshela uDJ uthi khuphula ivolume lapho kanti bayenzani labo DJ bakaMaskandi bake bavala ivolume akungena omunye
lapha ngavela ngadlala ingoma yami ethi ingajwayelani kabi ngase ngibona ukuthi hayi vele sijwayelana kabi la ngase ngithi hayi ufake lethi ingajwayelani kabi yeah cha kodwa hayi mfowethu kuhamba kahle kakhulu nami futhi kade ngine event nge3 yeah i-launch wagcola kwathi qhu i-launch yakho ngafonelwa amaphoyisa aseJipe ekseni lapha emamboneni athi amaphoyisa amnyovu kanti wenze njani kuboshwa abantu inqwaba la abantu bathi bebesuka emcimbini wakhe abanye bashane bodwa abanye bashaya intombi zabo abanye be drink and drive ngithi mina khiphani lawo bantu labo bebeyijabulela yeah mfuthi laligcwele igoli angendlela kodwa phela asikubulale sikukhuze futhi ukuthi abantu bangashayani ngoba abantu bayawuthanda umaskandi abanye bayasaba kodwa basaba lobhinqa ukuze kukhala ama-artist wakhona ethi hey amabhinqa masekwatile impela yi lapha kuseyisizweni futhi leyo nto ngeke ilungiseke ngihlale ngisho ngithi umculo wamaskandi mfowethu kuyohlala unjena nje noma ungenzani noma ungakhuza uthini lapha kuphila rock and roll lapha le nto leyana lande ngisho abaculi bayo bayizinsizwa ngisho sisa abaculayo yabo ngizoqalisa ngosisi Nduni uyabona ngaxova ngazibhakela ngombhayizela yabo so liyanto vele mfowethu ngisho abalandeli bawo umculo wamaskandi yeah kodwa nina niyintsha mnyovu leyo nto leyo mele nje siyibulale leyo kushayana abantu abajabule futhi bangajwayelani kabi bajwayelane kahle konke kube mnandi ngoba si South Africa sifuna ukubona ubumbano nothando mina bengilethe nje awubuke nje emcimbini womaskandi bengilethe umuntu omlungu lapha ngivakashe naye ngithi asambe siyobukela ingoma safike futhi sathokoza futhi azange kwaliwa na kule launch yakho lena ngangibambe nje ngabanjwa umsebenzi ngangifisa ukuba khona kodwa ngawabona ama video lapha mfethu uzishaye zonke iphelele abantu bathokozile amagida ngoma ashaya unyawo kabi ayini mfowethu ezinye izinto ezibangaphela egcina kuxatshana nani i% angisho uyabona uma ngabe sisuke sihlangana endaweni zokujabula siphuzele nani so yiyo izona zonke izinto abanye babheka intombi zabanye isuka nje futhi kakhulu ngabo mama ingoma kaMaskandi khona kutshelayo nje ukuthi angimshaye lo mfana lo yabo Maskandi nanso kwento eyinkingi yabo kunengoma nje kutshela ukuthi hayi yabo khona udilika ngento okuyinto engalungile kodwa phela ngoba kuwumculo okungalungile ukulwa nayi lokho mfuthu akufuneki mhlawumbe phela igazi la lenkosi ushaka lisagijima la emthanjeni manje ke nakho kuyenzeka lokho abanye basuke izintelezi zabo bafuna ukuyitesta ngabanye abantu xabana imithi lapha impela imithi yaxabana ke lokho ngiyakwazi ngoba ngisebenza ngayo imithi iyaxabana kakhulu uthola ukuthi umuntu nje ubuke nje wakwenyanya nje ungakhulunywanga hayi dube mfowethu ziyasuka ungama ngabantu bejabule bephuzile alright bhuti lana mayithi isihloko lana masithi angimfuna umuntu onengane yini kukhona okwewamthola yini ngiyawuthanda lo mbuzo mfowethu kule ngoma ethi umuntu onengane ngoba ifuna i-listening skill ke le ngoma ayimfuni umuntu lo ojahayo olalela ejaheni ingoma umthetho ayisho ukuthi angimfuni umuntu onengane isihloko sayo sithi umuntu onengane ngoba ngicabanga ngisho icover yakhona ngibelethe ingane lapha bese ngathi ithi ingoma base ngathi uyanuka futhi ngiyamchiliza futhi umuntu onengane ngithi mina yini mfowethu into engenza ukuthi ngisho le yanto angisho ukuthi mina specific angimfuni umuntu onengane futhi ingoma ayikhethi side ukuthi siyabantu besilisa sithi abantu abanezingane bayabheda ngoba ngisho amantombazane anokuthi uthi uma ngabe mina nginezingane eziwu4 nje ngiye ngithi mangishayela umuntombazane ethi unezingane engaka ngithi ngina4 ithi intombazane hawu ngeke nje so ithi ingoma umuntu onengane akajolo nonengane asingamixana uyabona suka koma beingane zethu uma unganayo ingane uyabona suka nje lapha entweni zabakhephe ehleli suka siyeke thina siqhubeke lapho uyabona anginayo mina inkinga nomuntu onengane noma ngabe inini noma ngabe yini ngoba nami nginaza ngathi ingane abanye boma beingane zami asisathandani nabo so ngeke ngithi angimfuna umuntu onengane ngibe nami nginezingane nabanye abantu so ingoma ikhuluma ngami futhi ayikhulumi ukuthi abantu besifazana ikhuluma nabo bonke abantu yabo ngoba iyasho ukuthi umuntu onengane akajolo nonengane yabo ibisisho ukuthi mina ngimfuna umuntu onengane ikhulumela lapho ikhulumela iside lo muntu osuke engenangane uyabo ikhulumela iside lo muntu osuke engenangane ukuthi angimfuni umuntu onengane ngoba anginayo uyabo ngoba ngeke sikuqhuqhumezela ukuthi ngathi nje mhlawumbe umfana ongangami
asukela nje usisi onengane ezimbili noma ezintathu engenayo ingane iyabheda nje leyo nto leyo yabo kodwa uma ngabe nami nginengane ngabe futhi ngeke umiyeke umuntu owenza kahle ngesimo sokuthi unengane kodwa uma ungenayo ingane esuka kuma beingane zethu yabo ushaya ikhanda uyofunda ukuba umzali kanjani manje ngengane zami uyofunda ukuba umzali ngengane ujulile leyo nkulumo so hayi ukuthi ngangiphoxa mhlawumbe umuntu ozele nami mfowethu ngizele nginazo izingane abanye boma beingane asisaba msene yabo so ngeke ngithi umuntu onengane ngamfuni uyabo angizongamfuni kanjani nami nginazo izingane le iphili ihamba kanjani lona leli Mnyovu abantu balithokozela leyo ngoma leyo ngicabanga ukuthi ihamba phambili bayithanda futhi abantu yabo bayithanda bayimukela futhi and bayizwa futhi abanye babo ukuthi hayi ayiphoxi yabo ayiphoxi ndawo mfowethu nami futhi iyangithokozisa indlela ehamba ngayo yabo and then lana ekuthenini album uyokhona ukusinika mhlambe kuwo lonyaka 2025 wakithi angiboni but khona ngingase ngikwenza i-album ngangiyenza okay album ngiyenzile phambilini I think it was 2022 ngayenza i-album emabhozeni lapha 14 tracks yabo umculo wamanje nowakudala nginenkolelo yokuthi awufani qiniso ingoma ezo14 angiboni ukuthi kuthiwa for mina angimgxeki mhlawumbe osuke kwenza kanjani but for mina nginebelief ukuthi uma ngikhipha nje ingoma ezo4 EP or 4 5 mhlawumbe kusengenzeka futhi this year ngiqhamuke futhi ngesibhobo yabo ngokumemezela lokho na iyeza lento yabo but i-album wakithi angiboni ukuthi ngayikhipha ingoma engale ka10 twaze impela sengenza i-album hayi culo wamanje mfowethu kumele uthathe business wise bokuthi la sise businessini la yabo mawusafuna ukudlulisa umyalezo wena kade bawudlulisa umgqumeni umyalezo bayaqeda bakusho konke okufanele kushiwo uzothi yini nocina uxube indaba yabo so kwamanje mfowethu ngiyafisa ukuthi nanombani lento siyibuke business wise ukuthi hayi se businessini la kuyasetshenzwa bheka lezo ngoma abantu nginebelief futhi ukuthi ingoma ezo4 bayinike attention kune album yabo ama views anyuka ngendlela okuyiyona uma ngabe ingoma ezo4 or isingini yazi uma ukhipha mfowethu isingini attention yabo kuleyo ngoma leyo ngaleso sikhathi i1 yabo umuntu osuke ekhipha i-album ngamshawa kuya nokubuya uma ngabe leyo ngoma emnandi ngaleso sikhathi yabo ngoba ngathi ngiyikhiphile nje ekseni ntambama ngibe ngicelebrate u50 views yabo kusathi ekseni be ngicelebrate u100 ezakho wona ezo15 lokhu 2k 1k zamo uthi uyabhanqa lama views wonke ubone ukuthi hayi udlalile manje yazi ngikube ngempela lengoma bi1 maningi ama views alo muntu ukuthi ngoba ingoma ziningi umuntu udlala leyadlala ngisho ingoma emnandi umuntu ugcine ngafikanga kuyona futhi ingoma emnandi athi uzoyithanda lapha ku number 14 athi 1 2 3 ezokungemnandi athi ngiyadlula la yabo so mina ngokwami ngicabanga ukuthi mfuthu ngisazosebenza ngama EP kule minyakana nje sobona i-album mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi amase ngichaphazela ngoba phela ngumuntu odlala isikini nengoma eyiningi kakhulu mina crazy ngiyankinga ngisho ngestudio hlala phansi nabafana bami abagida ngithi madoda sokhipha ziphi ingoma ngivula ama record ami nama record mhlawumbe u200 and something ingoma engiyicomposayo yabo kodwa ngibona ukuthi no bafuthi asizameni ukuthi sikhiphe noma cabanga ku 200 and something mawuzotomla only 5 yabo Tomphela umculo siwenza ngemali uhambe wenza ingoma ezu14 kodwa ingahambi kahle yabo but ingoma ezifew ziyakwazi ukuthi uziphushele so ingakho ngithi mina lento umculo ngiyibuka business wise angiyi ngokuthi hayi kodwa manje ke yini ofuna ukuyindlulisa kuntsha entsheni angazi ngesizulu ngithini yintsha yini ofuna ukuyindlulisa kwintsha ukuthi ke kulentsha le efuna ukwenza umaskandi noma ke abantu abafuna ukuphumelela endemeni yomculo yini advice oyisho kubo noma ofuna ukuyindlulisa kubo abafana abancane abafunde no dadewethu mhlawumbe abasafisa ukungena kule nto kamaskandi nani music ngathi maskandi ngingakhulumela igenre mhlawumbe ngikuyona khulumele nje mfowethu abafunde ngoba angeke sifane uyongezwa ngathi mina ngesikole ngasiqedanga kodwa ngiyakwazi ukuphila nginemali futhi njalo nje ngeke ufane njengoba ngokuchazela izinto engidlule kuzona empilweni ukuthi hayi Mnyovu uyatinyela nginemali ngempela futhi ngeke ufane nami ngoba ziningi mina izinto engidlule kuzona empilweni ngoba ngisho ukuthi sengike ngadayisa inhloko ngasebenza ekhaya washo ngenzani yabo
So mfowethu impilo leso odadewethu nabafowethu abafunde mfowethu umculo bewuthatha njengesport uthi noma ngabe uyawenza umculo mawubona ukuthi awuphasi unayo into ephathekayo esandleni yabo angeke ngigqugqumezele nje impela umfana mina ngisho lo mfana ngilama uyagida lapha eqenjini yabo ngimfaka induku nje makube esikoleni sengifonelwa manje kuthi uyahlupha wenzani esikoleni ushova yimini ukuthi esikoleni yabo ukuthi wena uyagida lana ugibela iziteje ezinkulu uvele ama video na trend akusho ukuthi esikoleni yabo so leyo nto lemfuthi ibalekile noma ngabe uthanda ibhola ke lo wakithi noma ngathi ngabe kwenzakalana funda kodwa kube khona into ephathekayo esandleni kwa mina crazy yazi ngeke ngihlale ngifunda ngithi umuntu kuba kabanga nenhlanhla waziwa wayithola leyo mali leyo nami ngaphusha ngandlela engiphanda ngabe ngenzani yabo nanso phela into efike ibinke ngeke ngiyibuza ukuthi yazi uNkulunkulu uyazenza izinto yabo nginenhlanhla nginabantu mina sasiqala nabo lento basathi uvela lapha hostela kumanje impilo isenzima la ubona khona inhlanhla yethu nesikhathi akufani kodwa kube mhlawumbe banama qualifications athi la ngathi ngabe bayasebenza into ikufice ngendlela bakhona abaculi futhi esinabe endimeni bayasebenza yabo ukuthi ngeke sifane so kulula uma ngabe ikhona into ephathekayo plan B so nje abafundi abafowethu umusic bewuthathe njengesport bewenze ngaleso sikhathi uma ngabe bona umuntu ukuthi hayi sekuyaphila ngomusic xa usengama mhlambe kuloko kodwa unakho khona uyazi mhla kubheda lapha ngishona lapha ayibatshele Mnyovu batshele nabo abantu bakho batshele ukuthi izingane zesikolweni batshele children ayifunde children ayifunde bafuthu ufunda isikole ube khona into ephathekayo nayo ungaphiki nathi thina phela ungaphika nathi ungayeka ngisho umsebenzi mawusibona la emavideo siqhaphazela ngishilo izolo ngathi netoho uyoliyeka mawungafuna ukuphika nathi yabo thina empilweni mfowethu hayi manje ngiyakubona kule insuku ushaya sharp yini embasada ye sharp manje ya mfowethu ezinye zezinto lezo esuke zangahlela nje empilweni ezinhle kakhulu kuso futhi lesikhathi ngisasemehlweni naba abantu yabo ya wa sharp ambasada ngempela yakhona yabo sichaphaza impela ukuya nokubuya lapha noma nene ofica ngigibe njengoba uyibona apho njengoba uyibona usifica sinje nibahle usifica siyibahle ishop yakhona mfowethu ngizoba ncanca nabantu ikhona ishop eseOmonde yekwa sharp kuthiwa yini iTiffany Center if I'm not mistaken then enye ise Pretoria yeah to Capital Towers imall ekuyona yeah kuseyinhlelweni njengamanje futhi zokuthi kuyovulwa enye shop eDurban so isazosabalala sharp basazosibona nje sinje abantu sazoxhaphaza bazosibona mfowethu sinje sigqoka futhi singenankinga yabo yeah okay umnyovu masifuna ukumthola lana einkundleni zokuxhumana simthola kanjani go Facebook go TikTok ngino Facebook no TikTok kuphela kwangihlula lokho ku Instagram hayi kwangikhipha inkani mfowethu awukuthandi hayi anginakho nje futhi manje ngithi ngiyabonga ngathi fica belungu enqwaba ngithi ngiyasikhola ngithi mina ungeke TikTok ngumnyovu nje ngubani Facebook umnyovu yatinyela SA nqwaba kamapokoza lapha ku Facebook kodwa nje ngicanga ukuthi umuntu ohlakaniphile uyibone original ngisho quality yezithombe ngoba phela amapokoza ngathi afika xovela ezithombe suse siyipost ayiposta lapha kodwa ke vele abantu ioriginal bazoyibona nangama followers ithe xaxa impela bafethu umnyovu ungubani ngicela nihambeni niyo streamer umuntu onengane EP yaceda ukuyikhipha imnandi kakhulu kunembongolo lapha kunayo lengoma ethi umuntu onengane zikhona ezinye ke ingoma ngoba zu6 ingoma zisithupha ngesizulu phela namele ngibuye ngithi ngibhincarayize kancane ukuze ke yonke into ihlangane eMzansi yaba fethu go support umnyovu go stream download the music niyenzeni kahle futhi niyenzeni kuma site right and go stream ku YouTube I know ku YouTube ukuthi unama numbers amahle futhi umnyovu uyatholakala bafethu kuzo zonke izinkundla zomculo Spotify Apple Music bafethu uyatholakala umnyovu uyatinyela futhi siyabonga futhi ukuthi usivakashele no mfowethu ngiyabonga kakhulu wakithi ngibonga nje kakhulu nabantu futhi nami ngizoncanca ngakwelami side besubscribe lapha kuyivumo Nkosi Yesizwe YouTube channel yakhona Crazy Official Crazy Official lapha befika benze njalo futhi bafutha abantu lokho futhi kuyosisiza kakhulu thina ikhulu ngempela futhi lelo kungani yini channel kambe YouTube channel YouTube channel ngempela YouTube channel
bafowethu msazoloni babona nje bafowethu umfowethu ehleli nabo la Kakhulu. baphenya ngemibuzo nje ningathi no uyena nathi futhi ningathi no yithina nangelinye ilanga Mfowethu. Awu madoda, Mr Ngubane, bafethu ivuma with inkosi yesizwe nogatsha zikhundla umxhumaniswe intambo zakudala nezamanje kuvele kuvuka into entsha, into yeyouth ihulisi bafethu thiyo njalo izinto ezimnandi. Ama Chris Kabadai itshuza ama China, ngithi ngiyonibona ngelinye ixesha. Amen.